Sanibonani guys, igama ngiNqobeleni Fasela Mazibela eInimba ngomhla ka-2 January. Hhayi-ke guys, uLikamva ubathuke abazali bakhe washiya kangalazi emva kokuthi phela bemnqabela ukuthi ashade noZethu. Uqale nje ngothumeka wathi, yabona wena ma, ngizokutshela nje kahle ukuthi kwenzakalani la. Awufuni ukuthi mina ngishade umuntu engimthandayo ngoba nakho nifuna ukungilawula ninotata. Ngifuna wazi futhi ma ukuthi kahle kahle utata ngizathu sokuthi afuna ukungilawula ngoba akafuni ukuthi ngijabule ngoba naye uhlele emshadweni angani ngajabulile kuwona. Khumbule phela ukuthi utata wayengakufuni wena ma, ukushadile nje ngoba phela bese ngena choice. Umuntu abemfuna umamkhulu uZoleka. Yabona nobavumile njengoba emlwela kangaka. Hhayi ngobelela ubavumile, ulwela ukuthi usethathwe uLazarus. Kale kahle kahle uhalela impilo kaLazarus. Uyabona nje ubavumile kuyile ndodana le ekade eyifuna ekuthiwa uLikamva. uLikamva wangampela uyena ubavumile. So utata kahle kahle usekulishile nje ngawe wena ma. Musa kuloku ujabule ngoba utata akakufuni, akaze akufuna. Manje senifuna ukuthi ngoba nayo impilo yenu i-miserable ebese nenze neme yami impilo ibe miserable. Bathi hayi bo Likamva, uthatha kanjani uma uthatha kanje? Wasukuma uhlathi wathi noma ngasukuma tata kodwa ngithethe inyani kaloku uyazi nawe ukuba wena ukaze wandithanda, uthanda ubavumile ngoba ubavumile uyena uLikamva wamanyani. Hayi bo guys, uthe lalela la wemfana, ngiyabona ukuthi ukuhlala kwakho la ekhaya akusakujabulisi. Udla mna, ulala ekamereni lami, ugqokiswa yimina, kodwa namhlanje uthatha ngami ngalolu hlobo. Wathi lalela tata, uma kuthi zonke lezi zinto ey'balayo ingobe kuyezakho zimane uzithathe. Ngikhathele mina ukupretenda ngilo ngihleli lolu phahla lolu, ngigqoka iy'ngubo zakho, ngidla ukudla kwakho, kodwa still ningiphatha kabuhlungu ngalolu hlobo. Wathi it's fine, uma kuthi awukuthanda ukuhlala la ekhaya, hamba Likamva. uLikamva uthe uphuma ngomnyango wathi ushiye ney'khiye zemoto yami. Hhayi-ke uLikamva wayijijela kuyena ebusweni uhlathi waqeda uphuma ngomnyango. Sho umndeni wakhe wonke ukhecile. Hayi bo, sedelele kanjalo kuLikamva uthumeka wakhala iy'nyembezi guys bey'dedelana. Kubo kuphuma lolu nyembezi esathi alisula kuqhamuka olunye, esathi usula leli elinye liphinde kuqhamuka olunye. Baze babuza bathi hawu, yini vele uyithethe uyifake enhlizweni le nto eshiwe yilengane? Le ngane ibikade ikhuluma nje, hhayi ngoba nakho i-serious isazofika izoxolisa kuwena. Wamane wathi cha uLikamva uthethe inyani, kuvele uhlathi akaze mina ndithanda. Uhleli nje nami ngoba nakho nje uZoleka amlahlayo. Futhi nje mina ndiyazi uba ukuba ubavumile uvele ngesikhathi besashadile uhlathi benoZoleka, hhayi bezoqhubeke nje uhlathi ahlale noZoleka, bengeke nje aphinde abheke langa kumina. So nje umnyana wami uthethe inyani. Hayi bo, ngapha-ke naye-ke umfowabo kaHlathi uThulani belokhu emtshela ukuthi yazini bafo, kona ingane ibithethe inyani yazi. Yonke lento ibikade yisho ibithethe inyani. Wena kuzomele uhlale phansi nonyana wakho nomkakho niyixoxe kahle lento imoya isiphansi. Akumelanga umndeni wakho uqhekeke ngenxa ye-past. Hhayi nangampela-ke wavuma uhlathi ukuthi uzokwenza lokho. Ngapha-ke guys, guys, eKhosela Tech kuMabheketwane kuvele ukuthi umuntu wokugcina obekade ethinta i-laptop laphaya emayelana nalezi zinto zaseKhosela Tech bekuwuLwandle. Basola ukuthi uLwandle uyena lo putshukeze yonke information wayithatha wayisa le kuLilian. Hayi bo, kube kuwulinda guys. Uthe kusanjalo-ke guys-ke hhayi bamfonela uLwandle ukuthi agijima aphuthume eKhosela Tech. Bamconfront-ke waphika-ke washo ukuthi cha akusimina othathe i-information wanikeza uLilian, bekuwuLinda. Kwathiwa wazi ngani ukuthi uLinda? Wathi uLinda bekade engekho happy, ethi nje thina simphathi kahle la eKhosela Tech, kukhethwa abafana kuphela ukuthi beye endaweni ey'nkulu yena kodwa bayam-overlooka, abamboni nje, babone ngathi akekho ebekhona. So wancamela ukuthi-ke athathe i-information anikeze uLilian, enze idili noLilian ngoba vele la eKhosela Tech akekho recognized. Ayi-ke umanenje wathi Lazarus, wena sizokususpenda okwamanje. Wathi please guys, ngingakususpenda, bathi sizokususpenda until kutholakala i-proof ukuthi ngampela you have nothing to do with this. Mekuthi kodwa kuvela ukuthi ngampela you have something to do with this, you and your father. Ngifuna ukutshela ukuthi-ke ngoba useke wa-strike before, this is your second strike, sizobe sisakugxosha siphinde siku-blacklist. Kusho uLazarus kuLwandle.
Ulwandle-ke guys umane-ke waba heartbroken ubhuti ngoba ngempela he had nothing to do with this. Into ayenzile-ke uhambile waxoxela umawethu ukuthi yena umsulwa waphuza utshwala ubhuti wadaka wamanzi te. Kusekusanje nangu likamva uyahamba uyolanda ama-love bags wakhe kuzethu. Baxoxile-ke nozethu laphaya e-restaurant asebenzela kuyona. Hayi guys, kwakuhle kwanjeya, kwabonakala sengathi-ke uyayithola i-love bag kuyena. Kodwa-ke utshelile uzethu ukuthi ngike ngakhuluma amazwi abuhlungu kubazali bami, kuzomele ngihambe ngiyoxolisa kubona. Wathi uzethu no, asiqale ehhotela. Namhlanje ulale ehhotela nami, ekuseni kuzobe usuwehlisile umoya ebese uyahamba uyokhuluma nabazali bakho. Hhayi bavumelana. Washiya i-voice note-ke ulikamva efonini kanina. Washo ukuthi mama, ngikhuluma amazwi amabi kuwena inotata. Kusasa nje ngizofika ngizokhuluma nani, sikhulume kahle le ndlela le yokuthi ngikhulume kabi nani ebese ngiyaxolisa sibone ukuthi sithatha lento siyibekaphi. Hayi nangampela-ke guys, uthe qeda nje ukuvala leyo voice note wabe ngena emotweni. Le moto le ngathi eyakhe usisi Khozi. Uthe uhlathi akangayithathi imoto, akaphume enjengoba nje afika laphaya kaMabandla uzombona ukuthi uzosurvive kanjani ngaphandle kwefamily yakaMabandla. So bedrayiva imoto nje engatheni, engaziwa. Hayi becula-ke benesithandwa sakhe, besho ukuthi-ke noma kanjani sithandwa sami kunjanjanjani, ingoma nje eyothando. Ayibo, kanti badrayiva nje baye ehhotela bacula i-love song. Nangu ulwandle usemane naye wakhetha ukudrayiva eyoshayisa ikhanda ngomoya. Manje udrayiva kabi-ke yena uphuzile, akaboni kahle emgaqweni. Hayibo, uthe nje sethi driver le moto leyo ayidrayiva uyisa ngapha nangapha kufona umawethu. Athi umawethu uqhuba njani indoda ubudakwe kangaka? Wathi awundiyeke wena ndibhaze nje ndize niphuze kakhulu, futhi mina kunale cherry ngifuna ukuthi ngikhulume nayo. Yithi kancane ngilivale ucingo lakho kuno-cherry kumele ngikhulume nayo la. Usescroll ifoni manje ubheka lo cherry lo. Kanti hayibo, uzothi sabhekisa amehlo phansi kube kuqhamuka imoto kalikamva ne-girlfriend yakhe uzethu. Guys, zingqubuzana iy'moto yishayisane ngey'phongo. Hayi imoto-ke kalikamva imane ibheke phezulu, ebese imoto-ke kalwandle yona imane ivule i-airbag asindeke kahle nge-airbag. Kodwa-ke ulikamva benentombi yakhe ngathi guys kumabheketwana cause ukhakhayi le moto belibheke phansi emgaqweni. Hayibo guys, yazi yabuhlungu-ke le ndaba ngoba phela ulikamva beyoxolisa emndenini wakhe ngakusasa. Sengathi-ke akuzoshaya-ke ngakusasa-ke impela asadla nhlamvana ngoba nakho phela imoto isimane nje yashaya isiphendu yamane yaketuka kabuhlungu kanjalo, engavaze ezecela uxolo kubazali bakhe ngokukhuluma kabi nabo. Guys, ngazi noma isifundo yini lesi ukuthi-ke siligade ulimi lwethu uma sikhuluma nabazali, noma thiwa kangakanani sikhulume kahle nabazali ngoba basiduba nje abazali, kukhona okubo kumane kwenzeke. Guys, kuthiwa mahlonipheni abazali ukuze iy'nsuku zethu zande ezweni. Basuke bazi-ke laba abadala uma bekhuluma lokho ukuthi basho ukuthini. Asithembe ukuthi ulikamva-ke guys uzoba right, kodwa-ke mhlampe nje kube nje ukulimala okuncane-ke umhuzukwana, kodwa-ke akwazi ukuthola ithuba lokuxolisa kuhlathi benoma wakhe uthumeka. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe ni-like ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobeleni Phasela Mazwibela, inimba ngomhla ka